Sanibonani bangani bami. UMamG futhi lo onibingelelayo namhlanje. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli. Indaba yethu namhlanje ikhuluma ngomfanekiso wesicebi noLazaro. Kwakukhona umuntu othile owayenothile owayegqoka izimpahla ezinhle ezijabulisa imihla ngemihla. Esangweni lakwakhe kwakukhona owayempofu eswele ogama lakhe linguLazaro. Wayehlala ngasesangweni lalo owayecibileyo egcwele izilonda, efisa ukuthi ngabe uyaphiwa noma ngabe imvuthuluka ewa etafuleni lalo owayecibileyo ukuba adle. Wayekhothwana izinja izilonda zakhe lo owayeswele empofu. Kwafika ukufa-ke bangani bami, wafa lo muntu owayeswele empofu. Yena-ke uthe mangabe efa watholwa izingelosi zikaNkulunkulu zamusa esifubeni sika-Abrahama. Kanjalo-ke bangani bami, nesicebi safa, kepha sona-ke sayiswa endaweni embi ebizwa ngokuthiwa iHadesi, esihogweni bangani bami. Uma siphakamisa amehlo aso sisebuhlungweni, sambona u-Abrahama ekude noLazaro esesifubeni sika-Abrahama. Samemeza kakhulu bangani bami isicebi sathi, "Baba Abrahama, ngihawukele uthume uLazaro acobhoze umunwe wakhe emanzini, apholise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa yileli langabi lomlilo." Kepha u-Abrahama wathi, "Ndodana, khumbula ukuthi wamukelwa ukuhle kwakho usesekuphileni, noLazaro kanjalo uyaduduzwa yena ngapha, wena uyahlushwa." Isicebi sasesithi, "Ngicela baba ukuba uthumele endlini kababa ngokuba nginabafowethu abayisihlanu ukuba afakaze kubo bangenzi nabo lokhu engikwenzile, ukuba bangezi endaweni yobuhlungu." Kepha u-Abrahama wathi, "Nabo mabalalele imithetho kaMose elethwe uNkulunkulu nabaprofethi bakaNkulunkulu bezwe." Isicebi-ke sasisithi, "Qha baba Abrahama, kodwa ukuba bekungasuka umuntu kwabafileyo, bebeyokuphenduka nabo bangezi endaweni yokulahlwa." Kepha u-Abrahama wathi, "Uma bengalaleli uMose nabaprofethi bakaNkulunkulu, kabayi kuvunyiswa. Noma kuvuka umuntu ofileyo, abayokulalela."